Uyabona lesiyenzayo lokuthandaza kanje baningi bayayifisa. Kodwa isikhathi asisavumi. Isikhathi asisavumi. Ngake ngathi ngenye imini mina ayikho into esensitive njengempukane. Ihlele endlebeni ize ekhaleni. Kodwa namhlanje kunomuntu engena emlonyeni iziphume. Isikhathi asisavumi. Ithuba nethuba esiliphiwe uNkulunkulu lokubonga asibongeni. Futhi siceleni. Uyazi njengoba siya ngapha ngesibuye nabanye bethu. Mhlawumbe nami ngomunye ongekabuye. Kodwa uma senza umthandazo sesimnxusa uNkulunkulu. Ukuthi noma ngabe imihla yethu isifinyeziwe ngenxa yeziphambuko zethu. Kodwa sicela uNkulunkulu aselulele zona. Yini sicela aselulele? Ingoba sonile. Sonke la sonile. Futhi ukona kwethu kuzovimba imphefumulo yethu ukuthi ingayi uNkulunkulu ngomhla wokuphela. Ngobani kunezinyembezi zabantu ngathi. Kunezinyembezi zabantu ngathi. Owesilisa wesifazana omdala omncane. Kunalezi ezimbi-ke zentombi engizalayo kwamthi yakho. Inyembezi ezimbi lezo. Bafowethu bodade wethu. Umuntu ononini owake wakhala akazi ukuthi kwakhala nedlozi lakhe. Umuntu ononini owake wakhala ngesenzo sakhe esimbi. Azi ukuthi kwakhala ngisho abasothulula lomhlaba. Inyembezi ezikhishwa umzali isililo sakhe sinanele ethuneni. Uthi uShembe namhlanje ntambama kuzobe kufundwa leyo ncwadi ngo6 ntambama verse 46 mangingaphazama mangawona 42 46 abangaze basho ukuthi azalanga lutho mawuyihlononyoko beke bakusola kwisiqalekiso lokho abangaze basho ukuthi azalanga lutho uma abazali bakho beke bakusola kuyisiqalekiso lokho. Inkonzo kaShembe izonxusa umuntu uthi akabheke emva kwakhe akabheke kubo ukuthi wone kangakanani ngoba izulu lakho liphethwe umzali wakho. Izulu lakho liphethwe umzali wakho. Ma umzali wakhe enqaba nezulu lakho ngekuye. Noma ungathandaza kanjani, noma ungakholwa kanjani. Khona thina lento esidudana ngayo embi yokuthi umuntu ayesontweni afika bemuhle esontweni emubi kubo. Azwakale bholohe esontweni azakale shumayile esontweni azakale ecula kamnandi esontweni kodwa mawuthi ekhaya kubo mubi. Kukholo kuyize lokho nokufile. Kukukholwa lokho kuyize nokufile. Ukuthi uzoba muhle esontweni ube umubi kubazali bakho. Baye kwenzeka baye emncwabeni noma emlindelweni. Emlindelweni ngabojwayela ukuba ngumsindo oqala bengakhulumile abomndeni. Ningabe ubanga nje umsindo. Wabanga umsindo. Cele besamba naye etimeleni. Hawu bekhuluma sizwe. Wathi wavela wasukuma umuntu omdala ozala lensizwe efile. Wathi nikhuluma ngobani? Yini ukuba ngumsindo ungakhulumile umndeni. Hayi ucele besamba naye. Bambabaza ucele wamhle. Bathi abazali bakhanisho lelo la. Anikhulumi ngalo. Kwaqala manje kwashintsha ukudla eplatini. Kanti lo muntu benjani? Muhle ngaphandle ekhaya mubi. Uyazi la kuthina? La kuthina kunabantu abasazofa ethuneni bafike bedliwe impethu. Bangaphumi ethuneni. Yini ezodala sidliwe impethu ethuneni singaphumi? Inhliziyo. Khona abantu abanenhliziyo ezimbi la. Nalo okhulumayo nawe unenhliziyo embi. Khona abantu abakhiwe kabi abanenhliziyo ezimbi. Khona abantu abanenhliziyo zezinja la, izinja. Khona umuntu onenhliziyo yemfene, khona umuntu onenhliziyo yenkawu. Lezi ilwane zonke zenza izinto ezehlukene. Inkawu yeba.
imfene iyathakathi inji nomona. Khona abafana banjalo lana, khona abafana banjalo la. Khona insizwe enjalo lana, eyinenhliziyo ezinja. Umuntu wesilisa unenhliziyo enja. Unomkakhe kodwa akhana ukumfaza omunye umuntu. Inhliziyo embi leyo. Unomkakhe unentombi yakhe emenelisa ngayo yonke indlela kodwa ufuna ukuyodiliza udubhiza uthando lomunye umuntu ofisa ukwakha ikubo. Mungasibuza nje njengoba siqonyiwe. Ngibale nami. Ngibale nami ngangishiye ngaphandle ngathi mangikhuluma ngishiye ngaphandle ungibone ngathi ngingcwele. Angikaze ngibe ngcwele futhi ekubeni ngcwele ngikude. Ungibuza uthi njengoba siqonyiwe nje siqonywe intombi sobani. Ubani lo wathi le ntombi ayithandana nakasayifuni. Lo mbhemu uyazi la sinechilo kabi ushela umuntu wesifazana akutshela athi ngingoduso yomuntu. Uyabona umuntu uyakunqinda amandla kodwa ngoba sinosathana ohamba kuthini ogijima egazini kithi sidlula lawo magama. Omunye akhuzwa athi ngumka muntu amtshela athi ngumka muntu mina. Adlule lapho abona ukuthi akangizwa azagijima ezinyangeni ngoba efuna ufeza inkanu yakhe embi yokuyochitha umuzi womuntu. Uyabona manje mangathi nje la emabhungwini lawa lana ngithi ake sibheke lezi ikhaftina eziphethwe ivelaphi abafazi babantu. Neziyodliwa emsebenzini ivela kubafazi babantu. Kodwa isibindi esingaka abafowethu sokwenza into eyichilo kangaka sisifundephi? Yathi inkosi yamaNazaretha ama umuntu othi uma wenza into oqala uyibheke kuwe. Ukuthi mangathi umkakho lothenga ukudla wena bese kuthatha yofida enye indoda uyofila kanjani? Kodwa ngoba umuzwa wokuba ubantu kuthina uphelile kungakho senza into ezibhlungu kangaka. Mhla leyo ndoda ikubamba koculwa amagugu kini. Ngengumhambi emhlabeni awulikhona dadewethu uyavuma kubukiswa ngomyeni wakho mabe khuluma babhemi behlangene asho umuntu ugcwala umlomo athi ngilala umfazi wenye inyoni uyavuma wena lovumela umyeni wakho abizwe ngenyoni ngoba wena ubuthaka unegazi elibi. Umyeni wakho uyisilima ngisho umpostile manje iyambuka lemfene othandana nayo ithi nayi lenyoni engilala umkayo. Kodwa uzofika umhla ukuphela. Uzawufika umhla ukuphela. Uyabona kulobo ubuclever bala emhlabeni buzophela. Uzophelelwa isikhathi. Uzophelelwa isikhathi. Leza inkomo ezisemagcekeni akini zizokumangalela. Ngiyathanda ngoba mina icala lokuphinga lipheli ngisho ethuneli elimile. Cala nje lobundindwa kalipheli. Ngisho ethuneli elimile. Kula ndoda eyisilima.
hey webo dadewethu ake ngitshela imfihlo uyabona umfana make wathi ekushela wathi unendoda wayesethi uzocupha akakufuni ngeni ngizweke lina ngoba nibuso ubufebe yabo nje ubufebe bu high grade nje la kunina ngeni ngizwe kodwa umfana make wathi wena uyakuthanda wasumtshela ukuthi ngithandana noCele wayesethi uzomhlonipha uCele wokwazi ukuthi akakuthanda ufuna ukukuyuza akekho umfana ohlala la kuhleli khona omunye umfana islimu wena ngeke futhi nisasizwa nina ngoba nisilalela ngenzondo mama ntombazane engayeka usilalela ngenzondo lelizwe lo baba mkhulu esilwa nokuthi alakheke lingakheka kodwa ngoba silalela ngenzondo obufebe ngeke azasizwe abuza ukuthi umuntu ngifeba ngeyakhe yini ngoba ubuswa usathana omubi 519 Galatia khuluma ngoba imisebenzi yenyama isobala ile phinga ukuhlobonga ubnuku ufebe kubalwa lokhunkulu ukuthakatha lokhu ngoba la ekhobenza lamantombazana akubathakathi laba makukhulunywa ngesimilo amantombazana ayaye kuyiphatha kahle ayiqoqe bese thembele emthini kanti yingi into ewukhiye isimilo itadala indoda ihlala kumuntu wesifazane isimilo ayihlaliswa imithi izophela imithi uzosha wena uzofa 22:15 isambulu yabona njengoba nisebenzisa imithi kangaka abodadewethu ningafuni ukuyithemba ngesimilo uNkulunkulu aniphesona nisazofa nini lethe khulunywa uhulumeni yo gender based violence inonsense lethe akatshela abafazi baye kufebe ukuzizwe lizokwakheka ngoba mayisakhuluma ukuthi amadoda ahlukumeza abantu into angeke izisize umuntu leyo ayikho indoda ezolobola umfazi wayo lo omunye umuntu uhulumeni akameqinisweni lokuthi into yenza isizwe sabantu abamnyama sihlukumezeke kangaka ubufebe mhlawumbe ngiyagcina nje ukukhuluma bangibopha la ngaphambili awuzakhulu ngoba into akuliwa nayo kufanele nina nife nina bantu abamnyama nina naze nithi impilo akuyona impi kuliwa nokuthi lesizwe somuntu omnyama singabi khona ngoba ushembe emhlabeni umele iqiniso lokuthi umuntu omnyama akabe khona amen kungakho yonke impi ibhekiswe kuye ngoba ushembe umele iqiniso lomuntu omnyama shaba akayivumi lento esiyenzayo ukuthi uhlale nengane yomuntu ungayikhokheli nabazali akayivumi manje uhulumeni kuzavale lento akavala ushembe ukuze lento ingezungena esizweni sabantu abamnyama kutshela amaNazaretha ukuthi angakhulumi lezi zinto ngoba mayikhuluma lezi zinto isizwe somuntu omnyama siyakheka manje ke ngoba sizotshela abani ngoba laba abantu kugijimisa igazi likaSathane kubo mawubatshela ngokuphila ubatshela ngekusasa lempilo yabo bayakunyanya bayakuzonda bafise ngisho ungathi ungafa ngoba akafuni ukusuka emanyaleni ngithi mina dadewethu ngithi mina mama la ndoda yakhe ebuka njengesilimo uyeza umhla kuphela la ndoda esemsebenzini oyiphathela isikhaftini sokudla okuthenga umyeni wakhe ekhaya uphathele enye indoda emsebenzini uyeza umhla kuphela la ndoda dadewethu eneyinkomo kinoyenza isilima namhlanje umithi wena uno 2 weeks umithi kodwa le ndoda ekwenza ingoduso yomuntu kodwa umithi uyeza umhla kuphela uyeza umhla kuphela ngoba yonke lento idalwa ukuthi abantu abamnyama bafuna ukulunga zinsizwa zakithi lezi ingane zabantu esidlala ngazo uyeza umhla kuphela yabona namhlanje lesihlanu kwezanga ngithi nje ezafela emaThekwini izobe kusuka nazo makufika eMaritzburg emarobotini kumiwe thiwe sibani bana sikafiki la siya khona ungasali khulunywa naye Patrick Andlela kanje thiwe sidlula manje eHowick ungasali thiwe siyodlula eMoy River manje ungasali Settle Plaza eMoy River ungasali kudlule lapha thiwe Sescourt manje ungasali sithatha ibhende ethi Collins Bergville thiwe ungasali sithi Winterthol thiwe seWinterthol ungasali siye ekhaya kusho umuntu osele la uyobanjwa icala lomfazi womuntu
yobanjwa zikhaftini khona izisu zabafana ngathi muyithinta izisu zababhemu la ungathola into eqinile yini udla ukudla kweyikhaftini zamadoda eminye imizi shongo sisesikhule ngathi impuphu ihleli kabi nje udla izitshe ezingalungile kodwa uyeza umhla kuphela la ndoda isilima manje kodwa ethuneni ngeke ibe isilima isilima manje futhi nawe uhlangana nabangani bakho niyancomana kodwa okuhle lento oyenzayo utshala ukhula lomphefumulo wakho uyazi kunento enziwa uNkulunkulu enhle kabi uyazi sona uNkulunkulu ushanga indlela esona ngayo obona umbulala ufa ngokubulawa obona umuntu owenza amadoda abantu ilima naye bamenza isilimo azali ingane zibe u3 nje zibe nempandla njengocele nesicholo kanti akuzona ezakhe zonke ezikagasi bese solo umfazi wakhe akhohlwe imhambo yakhe isazokubamba imhambo yakho isazokubamba khona indoda kwamkhwanaze sinawo kuleli badlala amaNazaretha yathi ixoxa ngelinye ilanga yathi bonke labantu abadala abahluphekayo namhlanje abahlushikiswa yini bahlushekiswa izinto abazenza bekhula ngabona ekhaya kini wena unyoko noyihlobo ehlupheka abahlushekiswa yini bahlushekiswa izinto abazenze ekukhuleni kwabo kwahlangana osikhotheni vele bazala thina kodwa ekuhambeni kwabe ekukhuleni kwabo abenzanga kahle emhlabeni uNkulunkulu waseyithatha lento ayibeke einganeni zabo namhlanje ziwuhlupho nazo bapemu ngiyasho mina ngwacela ngizalwe eBergville ngokunganqeni abantu abonizwe yithina abantu abamosha umhlaba abafana lo nje ngikusho ngokungananazi abantu abamosha umhlaba abafana ithi Inkosi yamaNazaretha inyanga yezulu icala lokuphinga komuntu wesifazane ngilibeke endodeni ngoba iyona namandla okwehlula umuntu wesimami indoda inamandla okwehlula umuntu wesimami iyona ufuna ibe discipline ihlonipha umfazi womuntu ihlonipha inkomo zabantu mayingekho discipline indoda izwa likho njengoba izwe lakithi lixega kangaka ligula kangaka amadoda angekho nawe futhi usuyibona ngeke kube indoda wena la nje khona abantu abangeba bamadoda la baze bebe bafana baze bawe nempandla kathi babe kubende emakhanda bengabafana baze bafe bengabafana ngoba indoda umqondo indoda usaba ihlazo indoda akuyona ibhlukwe akuyona intshebe indoda umthetho indoda nje umthetho ayikho indoda ezothi indoda ingenamthetho ikwazi ukungena ezibayini zabantu besithi uyindoda lo muntu umfana uthona eno12 14 years mayebizwa amadoda kunomsebenzi ekhaya belo bembuka amadoda embuka bese uzwe sesho sekhuluma kancane ethi uzela usibalulwana uzela indoda abonani umqobo awabona ubudala awabona inkonyane lezo nazo awabona ilunda lele ngathi iblamani abona ingqondo manje thina sihlaselwe kabi sinamablamane njenganangqondo wezojabuliwe ngoba amablamane sangani abafana leli lizwe lithembe nina ababhemi leli lizwe lithembe nina naloma ngane yakho ozanela ingane uthembe wena ukuthi ngelinye ilanga uyomenza umfazi bathi ite ibhadi nebhlungu wena ukukushaka namantombazana uzazi saze sayiphila impilo ebhlungu bafana bakithi kuyapema iyabhenka ke ngimi saze sayiphila impilo ebhlungu yokungazazi bonke abehlika ushemba sebuhlena kabagade 10 nathi sikuba sambe nonyazi amen saze sayiphila impilo ebhlungu angazi bazovela pho baba abazoke beqoqa abafana ke bekhulume nabafana bafowethu thina sibulalizwe yabona nje emlonyeni nomfana kufanele kuphuma igama lokuthi ingane yomuntu isifebe azi kahle sakhiwe uye emlomeni womfana akufanele kuphuma igama elithi intombazane yakwasibanibani isifebe ngoba sakhiwa yimi nawe uma nangu ugasa nangu umkwena enentombi yakhe bese ufika wena uyishele ithi le ntombi ngithanda ugasa ngithanda umkwena bese uyishela lapho wena wakhani ifebe zakhiwa yithi egcineni futhi abantu abathi abayifuni yithi kodwa abantu abakhi ifebe emhlabeni abafana bafowethu
asishintshele indlela esenza ngayo. Buka nje siwasheliwe, siayineliwe. Mungabuza ukuthi nje abakhongi babegqoka amasuti kanjani, amajezi kanjani, abekho abakhongi. Kodwa senza into eyiphutha. Nalamantombazana asemakithi. Iyo ayini izimisa isinqa ngathi inkonyane elifelo unina nje. Iayini ehlathini. Mayingena la kumaNazaretha izenza into enkulu. Iayini emjondolo engalotsholiwe nangenja. 19 verse 20 le. Mawuthi inja nje iyalobola akalotsheliwe nangenja. Kodwa mayingena la kuthini azenze umuntu angathi uyasinyanya ngoba simkhiphe emanyaleni. Akafuni ukuphuma emanyaleni. Ngabuza umbuzo mina ngiyaphinda ngiyawubuza amantombazane. Abazali benu nibanyanyani kangaka ningafuni badle ngani? Nibanyanyana abazali benu kangaka banilahla. Uzube umama nje. Uzubophe neduku nje ulibapha walinika ubani? Hawu, mabexoxa kwami. Ikuphi kwakho? Kwami. Akakabuyi ubaba. Ubani ubaba? Usho lo muntu oqhaphazayo. Yathi insizwa yakaXulu. Yathi insizwa yakaXulu eyiwele. Yathi la emhlabeni uthanda lukho. Nami ngiyavuma. Wathi abantu ababanothando benza iqiniso bahamba bayolobola. Onjalo lothando lingenabakhongi. Kodwa nje uthake niyibuzeni. Labafana nibathanda kangaka abafowethu enibenzela zonke lezi zinto ezihle kangaka. Abangaye emakini baqondeni ngani? Ngoba umuntu mayithanda kakusebazali bakhe. Nayi imbali engiyibonile ngifuna izomila la ekhaya. Wayimbali yasemjondolo ehlobisa umjondolo. Mhlawumbe bazothulisa mina. Thula wena wangumsendo la. Kodwa dadewethu niyifa labazali benu musana ukuzenza lula kangaka. Niyifa labazali benu. Mina ngeke ningenzele lutho mina. Ngiyacela mina ngeke ningenzele lutho, ngeke ningenzele lutho. Kodwa abantu efune badle ngani abazali benu. Hawu size zibe mbili ingane. Khona yakacele, khona yakamkhize. Kuze ezogunda nomphelo ke emva nje. Izogunda nomphelo ngehlale inwele ekhanda. Ngoba itholakala endaweni engeyiyo. Durban station. The next stop Montclair station. Itholakala endaweni engeyiyo ingane zasemakithi. Ukube niyazi lento esiyenzayo uShembe simthwalisa usizo olinjani. uShembe uyadabuka ngomuntu omnyama mayibona umuntu omnyama ekulempilo esiphilayo. Zitsizwa zakithi nonke ninenise nomoya wokuthenga inyama yomlenze. Phumani kulento. Phumani insizwa zakithi ekuthengeni imizimba. Ngoba lapha ekuthengeni kweni imizimba kanibuzi noma nilala nezingane zasemakini. Kuyicilo ukuthi ngathi ngowacela ngilala ingane yakacela. Kuyicilo ngoba umama engiwakamji yakho nje ngilala ingane yakwamji yakho. Ubaba uzalwa intombi yakwaZuma, umama uzalwa intombi yakwaMasibuko. Labo bantu angikwazi ukwembatha nabo. Kodwa uma uyothenga umzimba lapho uyabuza ukuthi wena ubani. Waniki izinto ezisirious nizenza amahlaya nini ngoba nimsangano nina. Yabo nje nalokho othi kulethu umsangano nje lo. Umsangano nje. Nina niyahleka ngoba la eSouth Africa vele kuyaguleka. Kodwa yona into okuhlekwa lena. Ngoba izwe lifaka nje kuthi khuluma into eyibalekile niyiphendula amahlaya. Egcinani kwasuku nigaxene. Akekho umuntu ofuna ukunquna ukadade wabo. 20 verse 17. Kodwa ngoba nina niyihloniphi namhlanje kuyenzeka. Xa umuntu ethabatha udade wabo. Nxa umuntu ethabatha udade wabo. Intombi ezalwa unina. Ezalwa unina noma uyise. Elala nayo. Bese nilala nayo. Abathathu bonqunywa phambi kwamalungu. Nenza amanyala. Umuntu akalali nodade wabo. Sizotshela bani? Kusasa abafana bakithi ufuna nime emsamo nikhuluma namathonga asemakini. Lizokhuluma empepeni yasemakini nilala nodade wenu. Iliphi ithonga lizolalela wena? Kwalale emlenze nihambe niyithenge yobani? Umuntu othwele ulala. Ayi Shembe saze safa isizwe sakithi. Hayi safa isizwe sakithi okubhlungu sifa ngathi. Lelizwe nje lifa kabi lifa ngathi. Nawe dadewethu ubhizi nje
udayisa ifa labazali bakho ulibiza encane imali le. Encane imali le. Ngempela ngenza semakithi nisho ukuthi impilo lesiyiyo. Nkosi yasebuhleni sikhumbule ngezibezulu. Lekelela ingane zasemakithi nobafowethu kungena umoya ukukholwa. Kuphume lo moya wamanyalo osumbethe. uNkulunkulu akasikhumbuleni intsha yakithi izwe kusasa afune liphathwe yithi. Kodwa masenza kanjena alikho izwe soliphatha. Kusasa afune kuphuma amadoda laphuma abafazi kodwa masinje kushayisa ngamahloni. Namhlanje bonke laba bayohola ake nithatheni imali niyise emakhaya. Abazali ake bedle bafowethu izithukuthuku zokuzala thina. Noma ngabe imali incane mnike mama na incane imali engiyihola emsebenzini ngicela ubambe nawo 100 rand uthenga impuphu. Meke wathi nje mntanami inkosi kubusise kusasa uzobona umholo wakho uzoba nesikale esinyukile ngoba unesibusiso sasekhaya. Asingakuvumeli kuphela inyanga kuqala inyanga ingekho into eyisekhaya. Mawungenawo amandla mfonele mama bengifisa ngako konke okusemandleni akwenzekanga. Kodwa ngiyacela uNkulunkulu angipha amandla kusasa kube khona. Nkosi ayibusise sikuzwile amen.